Naye futhi ungaphinde wasebenzisa ama-dumbbells akho uma ufisa ukwenza into esiyibiza nge-boxing, ungakwazi ukuthi wasebenzise njengoba nawo anesisindwanyana. Uyaboxa ubuye uze emuva la esifubeni, uphinde uboxe ngo-left, uphinde ubuye wabambe la esifubeni, uphinde uboxe futhi ngo-right, uphinde uwabuyise la esifubeni. Asihambeke sibale at 1 2 3 4 5. Wenze sure ukuthi ibhalansi yakho ubhalansile ey'nyaweni, awunayo i-body movement enzansi, kumuva nje i-upper body. Siqhubeke sibale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Last 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Sikhumbuleke lapho emakhaya abantu besifazane bake bakhale ngobhabhayi la ngaphansi kwamakhwapha. Nalokhu kuyasiza ukuthi ukwazi ukuthi ukunciphise ngaphansi, njoba nami ningizwa nje sengihefuzela. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. KZN, uzowenza nje lokhu nje 10 to 15 minutes to 20 minutes of your time. Ngeke ungawutholi umvuzo omkhulu. Kithi asibe healthy KZN. Ngizokubona at the other side. Ngisayofuna ungqongqoshe la angakhona. Ngifuna nami ukumfaka nje la kancane. KZN, kithi asibe healthy.